Bingelela mbukeli we-Select Africa TV. KungoLwesihlanu namhlanje sibhizi ke ngempela ke siphathele ingosi yethu la sisho khona sithi The Spotlight. Igama lami nginguSinenhlahla. Namhlanje ke la kwi-The Spotlight siphethe insizwa uKhuzani Mpungose wazalwa eNkandla esigodini eMandaba ezalwa ngumuzi wePhahla Mpungose nowakwakhe unkosikazi Sizakele Mpungose uMangema. Ngokuzalwa ungowesibili ezinganeni ezintathu kanti ngonyaka ka1995 waqala imfundo yamabanga aphansi eMvaziya Primary School khona eMandaba eNkandla wafunda lapha yakwaze kwaba ngonyaka ka1998 kusengonyaka ka1999 waqhubekela imfundo yakhe esikoleni iSibhakabhaka Primary School and High School esikhona lapha eNkandla kwaze kwaba ngonyaka ka2002 ngonyaka ka2003 wahamba isikhashana ke KwaZulu-Natal wabhekisa khona la ePitoli lapha aqhubeka khona nemfundo yakhe esikoleni esibizwa ngokuthi iseMahatho Primary School emva kwesikhashana ehambile emva wabuya ke khona la KwaZulu-Natal ezofunda ke ugrade 12 nako la awuphothule khona eSibhakabhaka High School. Esakhula kuKhuzani wathola ugqozi lomculo kaMaskandi emculweni kaMgqumeni ibhova likadikadika elingasekho kanye nomtshengiseni bobabili abangasekho. Lokhu kwamgqugqumezela ekulandeleni umculo kaMaskandi. Kanti ke kwathi ngomhla ka19 kuZabandlela ka2009 ngebhadi umculo ayebemkhonzile kakhulu wahamba emhlabeni wadlula isasebenza ke kwialbum yakhe The Secret. Kanti ke insizwa ke le uKhuzani kusukela ke angena nje ngenkathi emculweni uKhuzani uzakhelekisa sasa emculweni kaMaskandi lokhu kwenze wathola izindondo eziningi kakhulu ke useke wahlabana lapha kumantshontsho kaMaskandi Awards amaSatma amasama sikhuluma nje khona la ngeviki nje edlule insizwa ke kade ihlonishwa khona lapha kumaSatma okuyinto ke futhi ke ethe yavelela ziningi ke neyindondo kanti kusebuya ngisho amazweni ngaphandle kungekudala nje insizwa ibikade iphuma nje khona lapha ezweni laseDubai iphumelele kakhulu ke kanti ke lensizwa futhi ke idume kakhulu ngokuthi ke upresident wabalandeli bakhe ke okwaziwa ngokuthi bangama Blue Nation. Insizwa ke ngempela ke kuningi esingakusho ngayo kodwa kakhulu nje kuthe ngonyaka ka2021 ingoma yayo ayikhiphile ethi ijele iyona ephinde yahluka nisa unyaka nalapho ke kumvulele khona amathuba amaningi iyabonakala ngisho enhlelweni ezithile kanti futhi inayo ireality show yayo. Okunye ke obungakwazi mhlambe ngoKhuzani ukuthi ke insizwa iyatholakala lapha ku-Instagram uKhuzani @Khuzani_Mpungose ku-Facebook uKhuzani King Dlamlenze Mpungose kanti uyamthola ku-email khuzani.z1@gmail.com noma umthole ku-WhatsApp ku-072 222 072 222 iyona ke insizwa la ebesikuphathele yona kwi-The Spotlight. Kanti ke kuleli viki ngoLwesihlanu nje ngomhla ka3 insizwa izobe ikhipha ialbum yayo. Sithemba ukuthi ke abantu bazoyiseka njengenhlala yenza. Khona ke la ebesikuphathele khona kwi-The Spotlight.